bafowethu. Khona usisi okuthiwa uSiphemukelo, ngizocela ukumchazela kahle bafowethu. Ngiyamthanda umuntu wesimame mina ofisa ukwazi njengayo sisi. Sisi wami ngiyayithanda indlela obeka ngayo amagama. Kuyasho ukuthi uphila ekhaya elifudumele. Siyakubonga lokho. Sisi wami ngiyaxolisa kakhulu ukuthi awu-understand-anga inkulumo yami. Understand? Ngithe mina ayikho indoda ethanda ingane zenye indoda. I-answer yakho ninjalo nje ayijiki. Ikakhulukazi uma kuwukuthi wena umlando wakho awumuhle ogoqela ukuthi ube nezingane ezintathu kuya ngaphezulu kobaba abahlukene. Kodwa lezo ngane lezo azikhuli kahle. Yes, wena uzojajuliswa ukuthi ngihlezi ngikutshela mina ukuthi ngiyayithanda izingane zakho. Ujajuliswa ilento ephuma kumina emlonyeni, awuyazi into engaphakathi kumina. Umuntu wesilisa udalwe kanjalo nje. Akayithanda izingane zenye indoda njengezakhe. Awuyazi leyo nto wena ukuthi akekho umuntu onothando ongakuthanda njengoma wakho okanye njengobaba wakho ongakunikeza uthando njengomzali wakho. Umzali wakho wangempela, hayi lo mzali ustep. Uyaphi lo step? Yini lo step? Une-meaning lo step. Stepmother okanye stepfather, buza umuntu okhuliswe ngestep ukuthi ukhule kanjani. Akuhle ngoba ngempela kunokufika isikhathi ufise ukuthi lo muntu akukhanfate. Kodwa ngenxa yokuthi aniklikhi ngokwegazi, alikho igazi lakho kuye, awulalanga esiswini sakhe, ngeke nize niklikhe esikhathi esisodwa. Uma umdinga wena angeke eze ukuthi uyamdinga. Awazi yini wena ukuthi uma unengane bese uyahamba uye etown ishiye ekhaya ingane, imingane yakho iphaphama leyivuka ikhala, awazi yini ukuthi uyayizwa ngamabele? Awuyazi yini leyo nto wena? Thina-ke ngapha ebantwini besilisa khona esikwenzayo ukuze sizwe ukuthi ingane right yini la ikhona emzimbeni, ngale kokuthi sixhumane nawe mama wengane ngokwendlebe okanye physically. Khona esikwenzayo ukuze sizwe ukuthi ingane right yini. Uma-ke nangayiphatha kahle ingane yami ngizozwa uma ukuthi ngowesilisa oyiphethe kahle uthi angiyithandi ingane ngithi. Okwambona wena umuntu wesimame onesithembu oba namadoda angaphezu kweyodwa maqeda abe nomuzi okanye abe nemizi bese uvikela umndeni wakhe. Wakwambona umuntu wesimame onjalo wena. Nasemlandweni okwezwa kuthiwa khona umuntu wesimame owakwanesithembu mhlambe kodwa wanamandla ukuvikela abayeni bakhe. Okwayizwa wena leyo nto. Umuntu wesilisa uyakwazi ukwenza leyo nto leyo. Nasey'mbongolweni, nasey'nkomeni, nasey'njeni. Inje iyakwazi ukuba nabafazi abawu-10 iyodwa qeda bavikele. uNkulunkulu kwenze kwaba njalo. Umuntu kumele avikele izingane zakhe, ilokho nje. Ukuthi ama-comments athini, iqiniso iqiniso. Uma kuthi mina ngiyiveza ndlebe ekhaya okanye angifuna ngikuveze kanjalo, okanye lo baba ongikhulisile akuyena ubaba wami engimaziyo, akusho ukuthi iqiniso kumele lishintshe libe ngale ndlela mina engingayo. No, iqiniso iqiniso. Ukuthi njengamanje ubhekicela uphula umthetho waboshwa, akusho ukuthi manje sokuthiwa abantshontshanga uyaboshwa. Cha, wonile ndoda. Yayizwa leyo nto leyo. So mina ungafuni ungibeka ngibe mumbe eqinisweni, cha unamanga nje. Unamanga. Ngiqolisile kuwena inkulumo, sengifuna nonga-understandile, understand njengawe. You understand? Amanzi awaye entabeni. Kuthiwa suke emfuleni anyukele entabeni, cha. Wena uyisukela entabeni uthathwe umfula. Uhamba ufe. Ngeke siwasoleke thina manje siqhwa siwaphuze. Ukuthi abulala umuntu asikuhlangene naleyo nto leyo. So iqiniso linjalo nje, singaliguquli iqiniso. Ayikho indoda ethanda iy'ngane zenye indoda. Ubufakazi balokho, why kwanda amakhesi okuthi ingane ivele idube ikhaya ihambe iyodayisa umzimba, ingane idube ikhaya ihambe iyodla inyawo, mina u-stepmother, mina u-stepfather, every time. Akuvamile, yebo khona ukuthi mina uma, mina ubaba, khona. Kodwa esikhathini esiningi u-stepfather walala nami, stepmother wangishaya, stepmother wayefuna ukulala nami, ingane yasuka yahamba yobamba inkunzi, vele yahamba yodla inyawo. Lokho akubonakali yini, nifuna sikuzibe ngoba nina nithi nabantu besimame. Angibhekile kini, ngibheke emadodeni mina ukuthi bantu besilisa yekani hamba nitest, finish. Nani nihamba niyasakaza.